kusile sompaka kwase uzokhipha namhlanje ufikelele ebantwini abaningi bathole lo myalezo obuya kwelemi moya kusetshenziswe wena mkhulu. Sizocela ba like, ba subscribe, ba share ama video. Mkhulu, isihloko sanamhlanje sizocela usicacisele la kundaba yeimpepho mkhulu. Impepho ziningi zihlukahlukene ukuthi ngesinye isikhathi zisetshenziswa kanjani, abantu bazisebenzisa ngendlela ezihlukile ongazi noma ngesinye isikhathi bazisebenzise right noma bazisebenzise wrong. Mkhulu ngiyacabanga wonke umuntu nje kulento esithi generally speaking, ukhona impepho yamanzi, ukhona impepho yamawele, ukhona impepho yasehlane, ukhona impepho yasentabeni, yizo engisazikhumbula. Khona yamadwala njalo mkhulu ziningi. Ngabe le impepho zihlukene kanjani, zisetshenziswa nini, zisetshenziswa kanjani, zisetshenziswa makwenze njani? Ngoba ngesinye isikhathi abantu uthatha impepho yasentabeni kanti impepho yasentabeni mayisetshenziswa ngaphandle kuphela seke ithathile la wayibasa endlini, seke donse izinto okungamelanga zingene endlini. Ngizocela uzicacise mkhulu nokubaluleka ngokugeza ngazo ngokwahlukahlukana kwazo. Amen. Hayi siyabingelela nje, sibingelele kubo bonke. Inhle yona le topic ngoba ihamba ngempepho. Kade ababukeli beSolomon TV bethi ngikhuluma ngempepho ngihlukanisa. Sizoqala nje empepheni. Uyayibona injiti lesihlahla esilapha enjitini impepho le. Lesihlahla nje silapha kwinjiti. Ukubona nje injiti noma ngabe blue noma ngabe red noma ngabe maroon noma ngabe njani. Injiti impepho isihlahla sawo lesiyana osibonayo esiyimbali leya impepho leya. Oqala nje lokho. Impepho amakhehla. Kungani kuba amakhehla impepho? Ingoba iwona yenza njani? Ashisayo impepho emsamo isikhathi esiningi. Umuntu wesilisa wenza ushisa impepho emsamo. Siyeke ukusebenza ngemimoya. Ngoba usebenza ngemimoya nje abanye bayaye bathi mina nginabantu abadala kufanele ukuthi ngishisa impepho ngoba abantu abadala bala ekhaya bakimi. Bese uyakhohlwa ukuthi uma unabantu abadala obungabegceke ongabomsamo, unabantu abadala okusokhaya okuyena ongamele ini ikhaya. Akafani nedlozi olithola emsamo nasegcikeni. Kunabasesibayeni okungamakhehla, kunabakwagogo endlini yangenhla okuyizangazi. Ingakho lendlu yakwagogo uthola ukuthi yakhiwa iqondane nani nesibaya, nesango lesibaya, umnyango wakho uqondana nani nesango lesibaya. Ngoba kunamakhehla esibayeni, kunezangazi lapha endlini. Kuthiwa indlu yani, indlu yakwagogo. Bese kuba khona indlu yeqhugwane okuyiyona ebasemva komuzi. Yenze njani lapha emva komuzi? Yengamele leli yakhaya ekakhokho okuyena mnini bani, umnini khaya okusokhaya. Ilapho ke indaba sizephi ke sizempephweni. Impepho isilula njengamanje. Impepho bekuyisihlahla ebesisetshenziswa okhokho noma umkhulu nogogo besisebenzisela ukuxhumana nabantu bomoya, nabantu abalele phansi kothula lomhlaba. Ngoba mawuyishisa isihlahla injalo, uyishisa iba umlotha. Ungageza umzimba ngawo umlotha wakhona, intuthu yakhona mayishunqa ixhumanisa nani? Nomkhathi noma nezulu. Yebo, noma nemimoya ehamba ekuphi emkhathini noma ezulwini. Impepho ke le uma uyishisa. Iphinde ke ibuye la. Impepho bekungeyocela nokubika. Bekungadinge isilwane uma uzoshisa impepho. Hayi manje ngoba sebenze ngathi impepho inge ukuthi uma ufuna ukuhlaba isilwane bese ushisa ini impepho. Bebecela ngayo babephuma uthola ukuthi uboniswe ukuthi angathole isikhumba sezibhubesi. Acele ngayo yodwa angahlaba isilwane, ashise nje lempepho ukuxhumana nabantu bani besiganga. Ukwenza njani?
ukuthi akwazi ukuthi mayolifuna leli bhubesi limthobele liphinde futhi alithole. Uyabona? Ushisa impepho eyokucela nokuxhumana nabantu bakamoya nabalele ngaphansi kothulo lomhlaba. Akusiye yokuthi nje uyenze ngoba uzohlaba isilwane kuphela. Kodwa ke ngoba nasi isilwane uma usihlaba kufanele ukuthi ubikile, ungaveli uhlabe nje kuleli ikhaya ungabikile. Bangaboni abantu bani bala ikhaya begceke bebona usuhlaba bengazi ukuthi wenza. Bese ke uyabika. Noma umuntu ezophuma ahamba endaweni lapho beya khona, kudala bekubalekile ukuthi wenzeni, ubike. Ubike. Bekungakho ukubika futhi ukuthi ngoba ushisa impepho kuphela. Ukhona nje ovele asukume azulazule around ikhaya athi nina bobani la ikhaya ngisaphuma ngisayindaweni ukuthi hambani nami. Njengoba nathi masiphuma siye emanzini siyacela. Ukucela akusikho ukuthi ngoba uzoshisa impepho kuphela. Uyacela ungeke ushisa impepho uhambe uye lapho yakhona. Bese sibuya ke kushiseni kweimpepho. Sinempepho okuthiwa inkondlwane. Sinempepho yamawele. Sinempepho yamadwala. Sinempepho yamanzi. Sinempepho yabadala. Bese kuba khona impepho ngathi ezangoma. Lesi sisetshenziswa izangoma manje. Beyisebenzisa impepho yabadala le enembale engathi iyahlephuka. Engathi iyahlephuka enembale yelo. Zonke ke zinayo imbale yelo ngoba ngisho yamawele inayo imbale yelo. Ziningi ngokuhluka kwazo bese ke zihluka ngomhlaba ezimile kuwo. Uthola ukuthi bathi inkondlwane kodwa manje uma uyibuka ngathi yamawele uthi kuthiwe yamawele uma uthi uyibuka ngathi inkondlwane. Kuhluke umhlabathi ezimila kuwo. Nomhlaba ezimila kuwo. Eyamanzi uyithola iqothukile. Izinduku uyayibona nje nawe ukuthi eyamanzi le izinduku impepho yakho. Kuthi le yabadala yiyo le ebishiswa izangoma ebishiswa egcekeni le engathi nembale yelo eningi imbali yakho neyelo. Impepho yabadala ke le. Bese kuthi yamawele vele impepho emhlophe le. Ngoba nenkondlwane imhlophe kodwa imhlophe sakuphupha. Inkondlwane isikhathi esiningi awuyishisa shisa egcekeni inkondlwane. Ngoba abantu abaningi bayisebenzisa ukuphendula ngayo isidalwa noma ukuphendula ngayo idlozi. Leyo mpepho leyo okuthiwa inkondlwane. Uyisebenzisa uma uyophahla esigangeni. Uyisebenzisa uma ungayishisa endumbeni yakho uyinikiwe. Impepho yani yenkondlwane igangile isikhathi esiningi ayihlali nezinye impepho le mpepho okuthiwa inkondlwane. Imhloshana nje bese ngathi uma isilokuzana usuyikhile ivela iphenduke ibe ngathi ba brown. Iphuphi ingcole iyangcola. Imhloshana yona uma uyithola lapha esigangeni uyikha. Inkondlwane. Ibisetshenziswa kudala kuyimpepho yentaba ebisetshenziswa kudala. Kodwa manje kwabonakala ukuthi ineminye imimoya le yampepho le. Ngoba iyakwazi ukuthi ibizidlo zelibi ilisondeze. Uyakwazi futhi ukuyisebenzisa ukwakha ngayo uma uzokwakha izilwane uzophendula ngayo umsamo. Manje impepho yenkondlwane isikhathi esiningi uboyibhekisisa uyiphahlele uma uzoyisebenzisa ubuze ukuthi uvumelekile wena ukuthi ungayisebenzisa ngoba le mpepho yenkondlwane le ihlupha ngento eyodwa iyakwazi ukubizela abantu ababi. Iyababiza abantu ababi. Kube khona impepho yani yamanzi. Okuyimpepho kakhulu esiyisebenzisa sithi impepho yezangazi leyo yamanzi ngoba amanzi isikhathi esiningi siyayisithi noma iziziba. Amanzi isikhathi esiningi ahambelana nani nemimoya yezangazi isikhathi esiningi. Iziziba impophomo eziziba ini yebo utholani izangazi lapha kuphi emanzini. Impepho ke etholakala emaxhaphosini etholakala emifuleni imifule namaxhaphosi ngoba itholakala lapho okunotshani lapha okunomsoka makhona okunamanzi khona. Impepho yezangazi leyo impepho yamanzi. Iqothukile nje ngoba ihlala emanzini. Izinduku kufanele ukuthi uyigoqe uyishise izinduku leyo mpepho leyo uyisebenzisa kakhulu uma uzophahla emanzini
noma umuntu womndawe ungayisebenzisa uchathe ngayo iclean isibeletho iclean ngaphakathi yani lempepho le yeni yezangazi yani yamanzi kube khona impepho yamadwala impepho yasemadwaleni izingaqa abanye bathi impepho yaseswazini izingaqa izihlahla nje sithele izingaqa le impepho lena ingamaguludla nje izingaqa impepho yakhona bathi impepho yaseswazini iyasebenza kakhulu ukukhuphula izithunywa zabalozi leyo mpepho uyayishisela uma unamabutho nje noma unabalozi iyaphakamisa kakhulu uyihlanganise nenkondlwane ugqume ngayo uchathe ngayo uphalaze ngayo leyo mpepho leyo impepho yamadwala leyo ivele emadwaleni iqhuma kuphi emadwaleni leyo mpepho izingaqa lapha phezulu izingaqa kanje isihlahla kanje ngcono kube ngiyiphethe lezi impepho ngoba ngikhuluma ngazo ngcono kube ngiyiphethe ngayinye ngabe ngiyichazela ukuchazele ngento oyibonayo ozoyibona nawe impepho ke leyo yani yamadwala sitheni impepho yentaba okuyinkondlwane impepho yamadwala leyo bathi impepho yaseswazini ezingaqa impepho yamanzi impepho yamawele impepho yamawele angiyichazile impepho yamawele isebenza kulabo abantu abangamawele isebenza kulabo abantu okuthiwa abazalwe behamba nomuntu oliwele abazalwe bembethe iyasebenza kakhulu uyageza ngayo uyachatha ngayo uyaphalaza ngayo uyayishisa impepho bese kuba ke ukululazeka kwempepho sengiyichazileke nje sinjalo ukululazeka kwempepho abanye ke sebevela impepho beyishisa kuma TV abanye impepho ishiswa abantu besimame okungafanele ukuthi ngabe bayishisa ishiswa zingane ekhaya yenzani na impepho uma izoshiswa umuntu okungafanele ukuthi ayishise ivele ibizi idlozi elibi limembathe limvalele izinto ngqi impepho manje bayithathile bayiveza kuma TV bayishisa kuma TV bayishisa kuma TikTok bayishisa kuma YouTube impepho siyithathile thina ngokuvela kwale mimoya sayithatha singabe lapha impepho sayishisa siyishisa kuma TV kudlalwa ngayo izitori impepho ande yani impepho uma sizodlala ngayo izitori ngoba impepho eyokuxhumana nabantu abanjani abangasekho nokuxhumana nabantu abanjani abantu bakamoya manje mase siyithatha sesiyenza izinto okungeyizo uthekani ngalempepho manje ayisalulazekile ayisafili impepho manje ifile phela mayisinjalo ngoba manje isizodonsa yonke imimoya no anti lapha ekhaya lakhe lelethi ethi ikhaya lakhe nezingane zakhe uyayishisa usisi wami naye uyayishisela ngale nami ngiyayishisa la impepho nobani nenyanga ithi ayishiswe sigodlweni impepho ishiswa amathwasa kodwa uyishisa emsamo wakuphi wala ekhaya manje impepho ilimele bekuyimfihlo yani yethonga bekuyimfihlo yedluzi bekuyimfihlo yemimoya sesiyithathile sayisaphaza ufana nabo ubungoma lokho osebuvuke bathi ibhedu manje uthwasiswa abantu bathwasiswa amadlozi abangawazi bathwasiswa amadlozi ogobela inempepho sekuyileso hayi mina ngisebenzisa impepho mawuthi uyabheka lo muntu lo umuntu wesifazane hawu bayisebenzisa le mpepho hayi phela mina nginabantu abadala ufika ngale nto le uvumelekile na ukuthi uyishisa impepho cha akavumelekile ingakho uthola ukuthi ekhaya uma unabantu abadala uba khona indlu yangenhla bekhona isigodlo sakho la uzoshisa khona impepho okusho ukuthi laba abantu abasemsamo nabantu abakwembethe bahlukene bashiselwayo endlini yangenhla abala ekhaya abegceke abomsamo bashiselwa endlini yakuphi yangenhla abakha bakwembethe bashisela kuphi esigodlweni ocenza ngokusobala ukuthi laba abantu abakwembethe nalabo abegceke abafani nokwakhiwa kwesigodlo sakho la ekhaya kwenza njani kuyacelwa kucelwa emsamo kuthiwa lengane ke ngoba seniyibona isebenza kanje ningaboni ngabantu sebephithizela la ekhaya behla benyuka ningazi ukuthi kwenzakalani
Yembathwa abantu abayinika umsebenzi isebenza ngabantu abadala la ekhaya. Ucelwaphi endlini yangenhla kucelelwani isigodlo sakho nabantu bakho ukuthi basebenze ngokufanele kuphi la ekhaya. Ngoba kunokwenzeka ukuthi wembethwa abantu basekhaya komama lakho ukini. Abasekhaya kogogo ozala ubaba ekhaya kogogo ozala umama. Uyabona? Bakwembethe laba bantu bafunani umsebenzi wabo kuphi kuwe. Hayi laba beceke umkhulu wala ekhaya, ubaba wala ekhaya. Uma esedlulile naye. Uyabona? Abegceke nabo idlozi legceke. So manje impepho ungaveli nje ushisa impepho ungazi ukuthi uyishise la. Ngoba uzoyilethela idlozi. Abanye bayishisa impepho kungafanele ukuthi bayishise bazembathise ngomsamo kungafanele. Kuyafana futhi nemlandlwana. Imlandlwana engajwayeli ukusebenzisa impepho ishise emsamo wabo malume. Ngoba izozilothela idlozi elingcolileyo. Uzophakama impepho idonsa imimoya yonke. Manje wayishisa bazoza bonke. Ufana ngisho impepho uzobeka itiye lakho noma ubeka ukudla emsamo. Impepho awukungayifaki mawenzela umuntu oqondene naye. Ungayishisi nje nhlobo. Ngoba uzothi uyayishisa bafike bamdlele laba bantu laba. Lo muntu othi umbekele lokudla. Bafike benzeni? Bakudle eqala bakungcolise ngisho abangcolileyo bafike bazodla lokudla lokho. Akasakwazi ukudla lokudla sekuthathwe izandla enjani engcolileyo. Ngisho imidliwa iyaphakama iphakanyiswe impepho. Ibuye izodla nalomuntu othi uyambekela wena. Mawenza iladu beke ungayishisi impepho. Ungalingi ushisa impepho. Ngoba izomema idlozi elingcolileyo. Izomema ngisho abanomona. Bekufanele ukuthi ubekelele iladi wenze lokhu kudla ukuthi lo yamuntu akuvulela inhlanhla. Uyaqala useza nokudla nenhlanhla yakho esedlile lokudla akasakwazi sebemvimbile laba bantu. Noma engakakudla sethi uyaqala uyodla. Hawu sebekutapuzile ukudla kwakhe. Manje ke ngiyangichushisa ngendaba yempepho. Bese ukhuluma ngeinhlobonhlobo zeimpepho. Kunempepho yamadwala, kunempepho yamanzi, kunempepho yabadala, kunempepho yentaba, kunempepho yeyane yamawele. Zihlukene. Mhlambe zizinhlobo ziyisikhombisa kuyikuthi ngoba angiyibali zonke ngcono kube ngiyiphethe. Ngoba nakhona entabeni iyehluka ukuthi imilaphi. Manje zehlukahlukene manje. Zehlukahlukene lezi impepho lezi. Sibonge nje kakhulu. Sibonge kakhulu lapha ubabuki beSolomoya TV. Niqhubeke nisubscribe, niqhubeke nilike, nishare futhi. Le mfanekiso esiqophayo noma lama video noma lezi imfundiso zikamoya. Qhubekani ke bafowethu nibuke nisubscribe. Nisondele nibe baningi nikhuphule isibalo sale TV Solomoya TV. Siyabonga nje kuba bonke abakhomentayo nabasubscriber. Siyabonga bafowethu niqhubeke njalo. uNkulunkulu anibusise. Amen. Sicela usikhumbuze mkhulu ukuthi utholakala kuphi konje, utholakala kuphi? Oh, ngiyatholakala eThekwini, ngiyatholakala eGoli, eSoweto eZola, eThekwini kuKwaMashu kwa-H. La ngisezola 3 kuphi la eZola eSoweto eGoli. Amen. Yeah. Nase Cape Town sengizotholakala futhi. Ngizotholakala khona, ngisazohlela into zami khona. Inambi le izovela. Inambi izovela lapho. Siyibona lapho. Amen. Siyabonga. Amen.